usebenzile Khuba kule album, uzilungisile mfowethu, uzilungisile emaphutheni amaningi obusuwenza engenziwa nguwe, enziwa ngoproducer, enziwa ngonjiniya, enziwa ngabantu abayizikhulu abakuthandayo, abakukhonzile, abangicabanga ukuthi mhlambe baneqhaza ezintweni ezithile empilweni yakho. Ngifuna ukukhumbule ke Khuzani ukuthi ngesikhathi ufika emculweni wawungabazi laba bantu, awufikanga nabo. Ukuze uvikele igama lakho kuzofanele uhlehle ubuyele emuva kule album. Le album iyisisekelo sokuzilungisa, ubuyele kuKhuzani lo thina esamthanda ethi bahluleke bonke, esamthanda ethi nje emnyama. Ngiyathemba ezwela futhi asibonela ivideo eyensizwa uphakela umthakathi la kade ikhuluma ibhekise enqoko insizwa uKhuzani Ndlamlenze umfuka Mpungose mangabe incoma laphana ukuthi ke izilungisile kule album ke la kade sibhedisa khona ngonjiniya kanjalo nangeyikhulu ke. Mhlambe ngawona kuthini kwakho ukuphawula ngalolu double thinta udaba uthinta uphakela umthakathi ukuthi ke bafuna uKhuzani ukuthi abuyele laphana ekuqaleni basamthanda sasho nge-album yakhe yokuqala ethi bahluleke bonke laphana sathi woyishaya lenje emnyama. Ngazi ukuthi ke mina ngifisa ukuzwa olwakho ongalolu daba. Ehlala comment section ke ngizwe kabanzi ukuthi ke ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu double thinta ophakela umthakathi. Bekuyona ivideo namhlanje, ahlangane futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ngithanda kahle, ngithanda kakhulu. Inkosi benane, lale kahle.